Nkosi yamakhosi nemandla wonke Thixo Baba bethu ngicela Nkosi ungabele inkonzo yesabatha inkonzo ebucayi inkonzo engaqhamuki ebugagwini bomuntu engaqhamuki nasekuhlakanipheni kwakhe eyayivele esihlalweni sobukhosi. Amen. Njengoba ke Nkosi ngiguqe lapha ithemba lami likuNkulunkulu wethu. Amen. Ngicela Nkosi amazwi okuphila awuzakuthi izindlamafa maziphuma lapha endlini zithi impela obabela inkonzo unesandla isiwile isikhonzi inkomo enkulu kamayekisa yakhishwa ngendlela yayo okwami ngithunywayo kwaba oba ifinyelele kwabayingcwele benkosi nabancane ngizokhonza ezulwini ngesihlabelelo samakhulu 220 nomuvo 221 ngicele uNkulunkulu wethu angivumele ngithatha amavesi abemabili ngeza Simina
kunomuzi wasebuhleni uselapha ngezansi usabizwa ngokuthi kusekuphakameni. Wabamba uhele olienkosini umefika phambi kwesilwane sasezulwini uthi Shembe abantu bakho uthi abayidli yakho uthi kodwa laba bantu Shembe bayidla ekudleni okuthile. Yayisithi inkosi kuye wena umakhi hamba ekhaya egaraji lomzi wakho ibhokisi lamathuluzi lelo faka kulo impikili ezigobile nezirastile ufike umthathu kuye umuze nalo lapha kimi. Wahamba nomlungu wafike walithatha leli bhokisi lamathuluzi obuya nalo ethi inkosi libeke ngapha kwami wesiyalibeka yayisifaka isandla phakathi inkosi yaqhubeka yaxoxa namaNazaretha. Amen. Ngemva kwesikhathi wayesethi sondela uthathe leli bhokisi lakho ubheke phakathi. Umebheka phakathi umlungu impikile igobile seyiqondile. Isipikile bazirastile seziyabenyezela zonke. Sasa sithi silwane sasezulwini. Laba bantu nje babona bonke behlezi lapha phakathi kwami abekho ngcwele. Amen. Njalo. Kodwa into ekudinga iyodwa umlungu ukuthi mase befike lapha phambi kwami bonke baba ngcwele njengalezi impikili zakho ofike igobile zinerasti kwaphela konke lokho zabuyela esimweni sazo ngathi zintsha. Amen. Amen. Nemthwalo ithi inkosi inyanga yezulu. Uma ungena kulo muzi imthwalo ayithwelisela ngaphandle kwayo. Ibisithi kodwa kumuntu ngesikhathi esephuma ukuthi uthathe umthwalo wakhe awuyisele kuyena abuyele nawe emazweni akubo. Njalo. Ithi maNazaretha manisesontweni ningena enkonzweni yasekuseni. Uma inkonzo seyiphelile njalo isitaphu sakho uphumele ngaphandle kwethempeli. Ithi inkosi ngoba izingilosi makuphela inkonzo ziyahamba ithempeli lonke zishanela. Uma zifica izitephu phansi zindlaliwe ziyaphazamiseka nabantu abahlezi ethempelini ziyaphazamiseka. Amen. Yalizwa usizwi lakho
umzimba usekhona lapha ngezansi lapha sewasala khona igate kuphela aze usavalele umthini kodwa lomuzi neliJerusalem elisha lakuselapha ngezansi yayisidlule inkosikazi emhlabeni kusebusuku ile ntombazane yakuphela ukuphela kwayo akekho omunye yayisikhumbula lengane ukuthi phakathi komuzi khona ushembe Amen. yajonga umgwaqo omkhulu ngoba yahlala ngale kwaBhekuzulu yajonga umgwaqo omkhulu yangena ngaphakathi yezona isikhuleka endlini kwababa yeza inkosi ngaphakathi nilomuntu okhuleka laphandle yakhala yayisivuna inkosi yathina le ntombazane kwenze njani wathi baba uma usehambile emhlabeni ungishiya kabi mina ukuphela kwami angiganile ngicela inkosi ukuyisa uma ngigane ngibe semzini wami usuku yomthatha saflathela isilwana samflathela sabheka emnyango lapha endabeni sawasokhothama emnyango sabheka umsamo isikhathi sebuye saphendukela kuyena sathi mntanami umhluphelana unyoko ngoba sesihlalweni esihle lesi sihlalo mangimphazamise kuhlona angeke sakwazi ukubuyela kuso uthi baba ngisize ngicela ungiyisele umama mase ngishadile baba uzobe sebuyela ezulwini yaphinde mflathela inkosi ithi mayiphendukela kuyena yathi sengibuye ezulwini mntanami fika baba umhlangano osheshelayo lenkosi baba omkhulu wasebuza baba omkhulu uthi uzobenza njani ngalomuntu ngoba lesisihlalo sakhe kukancane ukuthi abuyele kusona ithi inkosi yamakhosi ngizohlukanisa umzimba wakho esibili ngiwuhlukanise kabili bese uthi oluhlangothi lomzimba ngushiye esihlalweni lubhasobha isihlalo sakhe bese uthi omunye umzimba ngubuyisele emzimbeni wenyama emhlabeni uthi hamba mntanami ufike uthathe uma wakho ucela abantu bakubambise bese uza naye lapha ngaphakathi ufike ungena endlini aseginyezini ngosuku lwesithathu uzovuka uma wakho akasho ukuthi ngicabanga ukuthi uthi ngosuku lwesithathu uma wakho uzovuka sasa siyadingidwa isidumbu waza naso bafika basifaka base bamshiya abantu umntwana nesidumbu sikanina kwavala isicamba wahlala themba ngosuku lwesithathu yavuka intombi yahlala ngezinqa yathi mntanami umbuzo oqala mntanami ungikhathazelani Esihlabelele sihle kangaka bengihleli kuso ungihluphelani uthi ma ungishiye kabi ngizoba umtshingi wethobayo yaphila lenkosikazi iminyaka eyishumi nesishiyagalolunye 19 years noma isihambe emhlabeni kwakungekwanele noma isihambe emhlabeni yadliswa bomndeni sendabeni njalo maNazaretha siphambi kaNkulunkulu ophilayo Amen. uNkulunkulu ongafundiseli Amen. uNkulunkulu ongaphumputhi Amen. esuka hlala bese kwenzeka leyo Amen. ngicela incwadi kaMateyu 24 verse 23 uyibeka ku 28 Matthew 24, 23, we back 28.
Khona uma umuntu ethikini bhekani nangu Kristu uma kuba khona umuntu phakathi kwenu othi nangu shembe noma nangu ya noma kumkhomba kuluphi ukhalo ningakholwa nize ningakholwa ngokuba wavela oKristu bamanga nabaprofeti bamanga wavela oshembe bamanga nabaprofeti bamanga baveze izibonakaliso ezinkulu nezimangaliso ukuze kudukiswe nabakhethiweyo khona abantu phakathi kwethu abakhethiwe uNkulunkulu kodwa makulokhu kuqhamuka amawuwa elokuphazamisa ingqondo zabo kugcina beduka abantu abakhethiwe bebani senginitshelile ngaphambili wayeseke washo-ke vele uShembe ngakho-ke uma bethikini bhekani usehlane noma bangamkhomba ethemba ezinhle ningaphumi nize ningaphumi ebuhleni noma bethi bhekani usendlini noma bangamkhomba endlini bathi yabona nje sisondele endlini thina emnyango ningasuke ebuhleni ningakholwa ningakholwa ngokuba njengonyazi luphuma empumalanga lubonakala kuze kube sentshonalanga kuba njalo ukufika kwendodana yomuntu amen Amen. esiphambi kwakhe akusiyo indodana yomuntu uNkulunkulu Amen. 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 Yithi inkosi ngelilanga izingilosi zafihla amehlo azo zonke ezulwini uma kubuzwa ukuthi ubani ozokwehleza emhlabeni bethuswe indlela okwaphathwa ngayo inkosi uJesu emhlabeni amukho wavuma kwase kusukuma uJehova uqobo lwakhe ngesikhathi esuka ezulwini uJehova akahambanga yedwa lithizwa waphuma nezingilosi zonke zasezulwini uthi babe bokuqala ukuthi ezulwini kuphuma uJehova aphume nezingilosi zonke lisale izulu end Amen. lapha phambi kwethu ngilawula imfuzo izinsika zathi sivakashele ethempelini lasesidlweni ithe insizwa inkosi yamaNazaretha unyazi lwezulu isuka mlembithi iya emachunwini akekho umuntu mawushambeza ngakubo elangazi ithe inkosi izofika emlazi kwangena intombazane umndeni obakwazi ungena ekhaya wathi ngifuna isango lokuya enkosini uma ngifuna ukuya kushembe ngizihamba kanjani hawu le ntombazane yazi ngani akekho umuntu ukuthi mazofika ushembe ngakubo angazi izwi lahamba laze lafika endodeni le ndoda yayishuphekile indodana yayo yahamba iye eGoli iyosebenza yengabuya kwaze kwadlula iminyaka eminingi wayesethi ithuba landolo uShembe mayifika ukuba ngiyombikela ukuthi angibuyisele indodana yami le ndoda kwangekho ndawonde
2019. Umifika phambi konyazi lwezulu. Iyazibika ukuthi indodana ayisakho sakuphuma isibusiso maNazaretha. Nkosi kubusise. Isuma lendoda ihambe. Ifika khala ilale phakathi kwamabili bese kungena ucingo. Phone call. Nalibamba lolu cingo. Ubani lo fona ebusuku kangaka. Lithizwe elibuya ocingweni ilowo obukade ukuye Emini. Ingilokho sumana lensizwe kandawo ukuthi inamba yami yocingo uyithathephi. Njengoba sila endlini maNazaretha sonke inkosi yaMaNazaretha inamba zethu zocingo inazo. Naleyo zoyithenga ngomsombuluko inamba yocingo useyayazi. Iloko dubuye Emini. Ungathanda indawonye ukukhuluma nendodana yakho. Uthi yebo ngingathanda, wayesethe ubambe kancane. Wayesemnika. Yesilibamba lensizwe ucingo, yambingelela uyise, esikhundleni soba uyise avume, uthi umhluphelani kangaka. Wahamba ekhaya wangabuya, uthi hayi baba, mina ngisekho emhlabeni, sengadlule emhlabeni, ngathi ngiseGoli, ngadudana nabanye abafana, sayempumalanga koloni, siyabamba inkunzi. Sayibamba ngempumelelo. Kodwa ngesikhathi sibuyela endleleni sibuyele eGoli, kwathi abangani bami bengihamba nabo bangijikela base beyangibulala. Uma bethu sehlane ningaphumi. Uma bethu kulola khalo ningakholwa. Ngakho baba ngicela bongenzele zonke izinto ezenziwe nomuntu mayisedlulile emhlabeni ngoba sengahamba emhlabeni. Ya usini inyama yodwa. Ihamba emhlabeni. Nsizwa ka 23. Ilapha eMbumbulu. Adams. Eduze kwethempeli lasePhumlani. Eliphethe umshumayeli omkhize. Umihamba lensizwa emhlabeni. Yomakhelwane kamshumayeli omkhize. Isabathe ePhumlani. Iyadlula lapha ePhumlani, iyethempelele lithandwa yiyo. Abanye amathempeli maNazaretha bawathanda abantu ngoba inento ezinhle. Kodwa omunye azagcina esephula umgomo. Usonke ethempeleni, udlula leli thempeli ugibela ngo-19 rand namhlanje kubuya ishumi losheleni ku-20 rand. Ungathenga isimba nerama yey'ngane. Umuntu uhambele bengangijoba maNazaretha neyizukulwane zini.
anqamlile inkala angene emateksini. Ihamba insizwa emhlabeni. Base bafuna ucingo lomshumane wabase bamfonela. Shumane wenkosi, uSibani usedlule emhlabeni, ugeje ngabantu ephuma emsebenzini, bamuka impahla yakhe baze bamuka nomphefumulo wakhe. Athi umshumane ngikho ngisemakhaya. Futhi mina ngize ngikwazi ukubuya, sebelikhombile nosuku lomngcwabo, bathi ngeke ngikwazi ukubuya. Bhekani umshumane oseduze nicelela. Wathi ahlezi umshumane umkhize ekhaya, wayesebona ngena mama nobaba bafike kwabangenisa, nganisiza ngani base beyithula, sicela usiphathele umsebenzi lapho, uSibani bathi sihambile emhlabeni. Basho lokhu vele usebuya khona, kodwa ube njengomakhelwane, hayi njengomshumayeli, ngoba le ndoda imshiyile, umshumayeli umakhelwane, yayofuna umshumayeli. Wayesahlonipha umshumayeli, wacela bathatha ucingo fonela izakwabo, zakwethu, namba bonke abakhonza ethempelini okulo, namba bengena lapha egcekeni, bacela bangibangcwabele, kumi kanjani, athi ngisemakhaya umshumayeli, bona umsebenzi kaNkulunkulu. Awutshelekisi lo msebenzi wangcwele. Umugcotshiwe. Nawa 12 ebusuku uyavuswa kusuya lapho kuthiwa izakho. Angisaphathike makuthina zathi aselele phansi. Uma ungezwe nomshumane uzongcwaba bazongcwajoba. Wayesazi umshumane umkhize umsebenzi, wamfisha kahle ngesizotha. Wathi uhambile umuntu ezulwini, waphela insukwana, wayeseqhamuka kudadewabo, uthi dadewethu. Ayafika yena, umbona uzakude, uthwala umthwala ekhanda, uyambona udadewabo ukuthi umfowethu uyasindwa, kodwa akakwazi ukumsiza. Waza etengezela umthwalo sekhanda kuyena, wathi mayefika eduze kadadewabo, wathi ginsi phansi, uthi mfowethu yini lo oyithwele, uthi mntakama ngithwele iminikelo yami. Iminikelo le engangiyinikele ethempeleni kumshumane uSibanibani, thaba ngifika ezulwini wayithatha usha, uthi uyabula njengephepha, wayibeka ekhanda kimi, yena yahlala ekhanda yasinda wasanje. Laselithi izwi hamba la nalokumnikelo, ngoba umshumayeli obunikela kuya kangcwabanga. Wasahamba uthi noma umbona mthokoza nalomthwalo, angazi ngihamba into ebhekephi. Wayesevuka ngoba kuthonga udadewabo, wanikela kumkhize, shumane wenkosi, nakho sekunje, wamthatha wamletha la ekhaya. Enkosini yesu nomhlaba, ngemva kwale nkonzo, manazana athi izongena phakathi kwethu, isingoma umjimbo omhlophe amakhosi, wokuthetha amacala. Nesiyazibika phambi kwenkosi yamazulu nomhlaba, inkosi uthini labakhosazana, baba nabo lo mntwana ngicela basikhulumelena. Wayesekhuluma lo mntwana ebhekise enkosini, yathi ngosuka la ubaba wabadabukela abantu, wathi abantu besahamba ibanga elide, abantu abasabatha eduzane, ushiya ithempeli, ahamba kwasabatha la ithanda khona, suka lapha kwami. Yayisiyakhala ngane, inkosi kawuthingo, wakuzwela umuntu ekhala, yayisithi sondelani ngizwe, bakhuluma baqede, wayesethi mshumayeli, phelezela lo mntwana, ayothenga imbuzi, ubuye nako izophenduka umnikelo, uma usangena kule thempeli abekulo, ungene kuwena ukuze akwazi ukuya ezulwini.
Iphenduka lomlazi, ithemba lomlazi laseka-Aru. Njengoba mshana amathembele mbethu umuzi wasemlazi, laseka-Aru kuphela. Le ndoda ihlala amakhiwu yamangubane, yasemabovini. Wase athinde insizwa zomemo, uthi ngicela ukuba libe sekhaya ngosuku oluthile, ngizobe ngibika inkolo kuNazaretha ekhaya. Siyabophela baba umfundisi undunakazi wayesemshumayeli noma umvakela umnyende wasempumelelo wasesibophela sibheke emabovini ufika umuzi utshwala ungaphandle komuzi nawo basengena ungubane wathi befundisi abamndeni bangihlupha bathe bakwazi ukuphuza utshwala bomuzi wabo bakuphuzele ngaphandle komuzi bacela ukuba sibanike ilungelo lokungena bazohlala endlini yangasenhla yempepho kweyabo bakuphuzele khona utshwala. Wasingenisa ngoba balethiva ngela ekhaya bathunyiwe la ekhaya abazili kuzohlala umthetho basingena endlini basaqala ukudla kwawo ukudla kunephunga elibi ukudla ungeke ukwazi ukuthi ingane mayilambile uthambo ukudla kwabo imvungaka ikhuphuka makudliwa lento inteshi ziyashintsha wakhula umsebenzi wafika lapha ziphuma khona insizwa zomemo zibuyele emlazi yasenzize bangubane yashisa amathambo yayisibula ibuyele emsebenzini yathi mayifika emlazi yahlala isikhashana wathi ukuthi umntwana ekhaya wentombazane wafika isilonda lapha emlenzeni saphihlika bathi bakhona onina sangalawuleka bamthinta baba ingane inesilonda esibi emlenzeni bathi letheni kimi wayithatha wayiphonsa ngendwadi bafika belungu bayijova ingane sabuya isilonda savaleka insukwana saphinda saqhamuka lesilonda endaweni eyodwa saphihlika bamyelezise wathi mletheni kimi lo mntwana bamletha bamphonsa ngendwadi bamjova belungu savaleka lesilonda wabuyela emuva ekhaya waphela insukwana saphinda saphihlika isilonda umletha kuyena wayesehamba efika ethempeleni wafika wabika inkinga abhekene nayo base isukuma izindlamafa zayekhaya ukuyomthandazela lo mntwana zathi mayiqaba zimthandazela kwase kukhuluma indoda kuyena zathi hayi maNazaretha umntwana wethu lo usibanibalo kade enza umsebenzi ngosuku oluthile uyazi ukuthi le ndawo yini wasethi umshumayeli undunakazi ohambe semfundisi wathi khuluma ndoda yini yaziyo uthi emva komsebenzi umshumayeli ngithengilele ngase ngibona lapha endlini yangasenhla kuma ikhehla elimpunga okhothameni lomnyango liphethe indebe lengemvuza utshwala igcwele icengeza wayesethoza la mfana uma ngisondela kuyena uthi ngiphuza uthi ngathi cha angisaphuza utshwala sengathatha inkolo kuNazaretha lithi leli khehla pho usenzelele thina ukudla wena ongakudli Nashilo kamlo ngubane leli khehla lasineyidedela indebe yakhala lapha emlonyeni uthe mayiphaphama umlomo uvuvukelele
beshona enkosini. Uma befika phambi kwesilwane, sithi isilwane sezulu lomhlaba. Ngubani? Uthe sewukhola wagaya utshwala. Hamba ke. Uthatha inkomo. Ushawule nomuzi wasebusheni usabizo wasekhome bese ushawule ekhaya, ushawule ithempeli. Wakhipha umuntu abasihlala ngaleso sikhathi wabeka phambi kwenkosi. Lase lashawula icala. Ngiyabonga abangcwele benkosi. Abhuma ngiyime kunamazwi kuNkulunkulu asengiphile. Lapho ngishayise khona. Ngicela ukuba uNkulunkulu angithethekele. Bengizama njengoba kufanele inkonzo kaNkulunkulu iqhubeke. Nkosi busise nekuswini. Amen. Siyabonga amazwi omnandi sopho mfuzi wenkosi.